Molweni nginibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona le channel yethu umkhanya kude TV. Bafowethu namhlanje siphansi le kwaMhlaba iyalingana ke la bafowethu. Siphethe ukhokhovula lwenyanga ebizwa ngokuthi uspokwe mlungu. Ngale nje ukuthi sikhulume kakhulu sombingelela echaze kabanzi ngomsebenzi awenzayo. Dokotela unjani? Yaphila mkhulu, yaphila mkhulu. Siyaphila mkhulu. Sesikufune saze sakuthola mkhulu. Siza ukuthiwa la kwaMhlaba iyalingana kunenyanga yomlungu eshaya ngalendlela eyisimanga. Awubachazele mkhulu ngomsebenzi owenzayo. Awu lemsebenzi mina enzeke lapha khona abantu noma ukhona umuntu ungena lapha kimi ziyaqala uhlola umuntu ziyabheka indaba wakho ubona ukuphi inkinga khona lapha umuntu uba manje mhlole ya yahlola abantu yamprofeta abantu siyabona inkinga ukuphi lapha umuntu noma umuntu ushayile nasicitho siyasusa isicitho noma khona umamlambo esiswini siyasusa lokho noma umsebenzi wakho siyavalekile siyavula lokho noma umsebenzi business ayihamba ukahle usize nalokho noma baleke umfazi wakho usize nalokho noma lo nduku wakho ayisebenze siyavusa lokho kodwa uba manje abantu ayifuna umfazi wakho uyabaleka ubalekela ukuthi induku uwile nduku beka phansi noma umuntu kuphethe ufuna udonse ama customer phakathi umsebenzi wakho umsebenzi niyakwenza lokho enze lokho noma siyalungisa isamo noma siyabethele ekhaya siqinisa ukhaya lakho sigeza abantu bonke lephakathi lekhaya umuntu udinga umcebo siyenza umcebo isigubhu isigubhu nazenza igubhu isigubhu khona lapha game kunzima bayenze lemsebenzi uba manje mina thwasile lapha Mozambique lana ke ngihambele enye indawo khona kwaMhlaba iyalingana bafowethu umuntu uyithela phezulu umlungu omhlophe qwa ungenabala ndawo inyanga naye uthi inyanga uyasho futhi unegodle embili bayabala nezindawo lapha asebenzela khona into ekhona ke laphana eyenzakalayo emhluphayo abantu abamthembi kushuthi ukuthi uyinyanga ngempela ngoba ukuthi bayabuza ukuthi yena uxhumana kanjani namadlozi kanti uyasho ukuthi yena ugogo wakhe omdala wayekade eyisangoma osowashona so manje enye ke into inkinga ebesibhekane nayo sibhekana nokuthi ke asitholani kahle ke ngoba phela isizulu nami khona lapha ngibuye ngilahleke khona kodwa ngibuye ngimthole kodwa uma ichaza la uyakuchaza njengazo zonke futhi izinyanga lezi esuke ichaza ukuthi ngoba isizulu ke phela umlungu ulima liqinanga kahle kodwa ke nje uyayichaza ngendlela ayichaza ngayo ukuthi abantu abakholwa ukuthi uyisangoma sangampela yena akathwasanga la eSouth Africa Mozambique wasemalawi meningi abantu ukhabanga no uthatha phi lemsebenzi lawo neminyaka kuyinyanga mina long time inyanga sangoma mina mkhulu uba manje igrandfather yami usangoma ndale langa kodwa lelanga bafike apartheid uvale yonke lesebenza lapho umlungu sangoma grandfather yami uPortuguese umlungu Portuguese ukuphi umlokozana usuhlala kuphi siwashona sekhona ushonile ndale maybe 1920 bashonile leyo wayenyanga nayo nyanga nawo isuka kude lento le no bazalile long time balento bashlala inkinga la thina buyile South Africa mina hambile back to Mozambique mina I am actually from Maputo Mozambique as well kodwa manje mina sebenza eJozini kwaMhlaba iyalingana uJozini umhlaba uyalingana kunzima lemsebenzi uba manje abantu umbuza hawu umlungu ayinadlozi kodwa umlungu wenza kanjani umsebenzi lapho ke uyabona uyenza kahle lana wena spokwe mlungu uyichaze lento ukuthi umlungu kuhlangana kanjani nedlozi so manje ngiyathola ukuthi uyayazi lento lena ukuthi siyahlangana kanjani namadlozi okhokho bakho nabo wayeyinyanga umkhulu wami onyanga wayeyinyanga ngoba nawe uyinyanga Mozambique now manje le into bagenile game ungenile kuwe usiphiwo sakho isiphiwo samkhulu singene kuwena kunjalo mkhulu babukeli bami lapho ngasemakhaya niyamuzwa ke uspokwe mlungu ukuthi uyichaza kanjani lento uyasho ukuthi umkhulu wakhe wayekade eyinyanga ingakho ke naye eyinyanga kushuthi isiphiwo sakhe sedlulele kuyena kuthini okwakho nje ukuphawula nje mkhulu kubantu emakhaya uthabeza abantu bayizofuna umuthi
Awu khona yahlangabezwe lapha game abantu maningi emkhulu abantu suku Cape Town suku Freystad suku Goal again game beze la kodwa manje khona maningi amasangoma yanga ama clients yami kukhulu bawathatha yabangena kukhulu bayisiyawazi no le mlungu thwasile Mozambique manje umanhla kukhulu wedlozi wasendawo ufundile kukhulu ayibonke umuntu siyawazi usize umuntu phethe idlozi wasendawo yeah uba manje le into sinafundile kukhulu Mozambique le dlozi wasendawo yeah mkhulu utholakala kuyiphi inamba mkhulu siyatholeka mina phone number yam 072 055 74 90 WhatsApp yam is 0788 784828 abeza abantu bezothola usizo kuwe mkhulu yeah ukuthi siyangena kukhulu lapha abantu lapha game mkhulu yes usejozini konje ikuphi le ndawo usejozini ziyatholeka mina ejozini umhlaba welingana kwabawa mina phethe surgery yami bakhona le mina phethe munye ndawo yasebenzisa ejozini futhi phethe ndawo 2 usebenza usebenzele endaweni ezu2 yeah kodwa ufuna ukuchazela kahle mina ayithwasani lapha South Africa thwase Mozambique thwasile Mozambique awukho umuntu thwasile mina la eSouth Africa yeah yeah suke lapha Mozambique uba manje nami usangoma straight mina kodwa umunye udlozi yamba khona futhi wasemprofit yawasi profit abantu sontweni yeah Jericho yeah uJericho uba manje khona le into lapha game wasemoya umoya bakhona kodwa mina straight isangoma vele ushuthi uyisangoma uphinde uzoba iJericho yeah sikaphinda sikatmina gena usontweni uphuma profits of game sikatmina gena lapha eScotland lam uphuma isangoma game kuhlangane lento le yabakanje kuhlangana idalwe lokho ya ngikuzwa kahle ke sesivala nje ivideo yanamhlanje akukho kunye osafuna ukusho ukhona kunye ongakusho balabukeli siyabonga kukhulu batshela abantu ukuthi ba-subscribe kule channel umkhanya kude TV umkhanya kude TV siyi-channel hamba phambili siyacela ukuthi nenze okulungile bafowethu ni subscribe kule channel nimlandele no Dr Spokwe Mlungu sizoyifaka inamba yakhe lapha kwi comment section bese niza ke lana bafethu nizothola usizo siyi-channel siyabonga